le endoda athatha phansi umhlabathi atha vuna lapho ungatshalanga khona bangakho abantu abasho ukuthi ake sikhathele thina yeselini uzobona nayo ihadebe sakhathele manje hayi phela kunini ngibathe ngiyangedwa hayi nayo uzobona ngiyeselini lala awenze ihadebe ngiyeselini akho hadebe umezelayo ngiyeselini uzenzela wena amen uhlala futhi uzenzela wena uthi usufikile eselini bathi sicela kusikhonze namhlanje ngiyeza uthi hayi ngizobe ngibone mina namhlanje angizwa kahle akhona utho njalo ekuvimbayo uvimba nje ukuthi uphakeme ufuna ukuthi kuzwakale ngawe mangazwakalanga ngawe awukeke uyenze into uyaya phambi kaNkulunkulu uyokubuza uNkulunkulu athi ngoba ngalelanga wathi usekhaya ngakunika izwi ngathi Isaiah 55 wathi wena Nkosi uthi angenzeni ngalesi ngathi ngifunda wathi usufundile wafika eselini kwathiwa sicela usikhonze wathi wena hayi namhlanje kodwa mina imessage ngikunikile bazalwane siyokufundela ngama-abilities ngoba lama-abilities akusiyinto nje sivele saba nawo kodwa ukhona osinikezile njengoba omunye amnika 5 omunye amnika 2 omunye amnika 1 ama-abilities mina ngikhona la lokukhona la lokukhona la Jesus singashumela the same message but our abilities are not the same amen Jesus hallelujah hayi mangena ngishumele Isaiah 55 manje no pastor beshimele ngayi kuzothiwa uba lokunika le message hayo mina ngidabukela abantu hadebe abathi uJesu oyinyanga abangenabudlelwane naye my God uJesu owenzelana izinto nakhona akazenzi wena uyifuna uzenza ngoba nangu ozoza azobe esikhaleni akukhulumele hey sadabuka isihengo sethempeli wena kudina nimeno lokuziyela hayi wafuna imidiator sonke isikhathi hallelujah yeah oh Lord wayifuna uyenwe hey kanti unikeziwe ilungelo lokuziyela amen uzokahlulela kanokho my Jesus yonke into uthatha ifoni hey apostol hayibo hey bafundisi wena how hey oh my God hamanje apostol shothi ngimfonele la sifonele sibizelwe mina kodwa phela ngiyakuzwa nami mangidonsa ukude ngoba sefana ngibeslishe nawe manje nawe uyangidonsa ulethe lobugodi wakho nami ngizama ukukhipha nawe ngoba wena uyikho kulento yebo lapha bazocaba ukuthi umthandazo is just laying on of hands uma kulisho masizwe ukuthi uthini umthandazo it's a law yebo I'm laying my hands on you I'm saying ipi yakho am amen now I'm in charge in your life ukuthi kube mina phambi kwakho inhlanhla besiza kuwe ngithi ayibhekane nawe hey wena ukuphi lapho wena ngeke ukhona hey mina ngefana ngimeke zimshaye inhlamvu zakho inoma sengishayela kulele phansi uthi ungaboni ukuthi sengishayelile uhamba uduma uthikizisa umsila kube ngathi ngiyonibonile kanti awuqalisanga lokuqalisa uyini amen asikwazi ukushumayela uJesu inyanga ngizwe kahle uyaze lapha uyabakhipha amadimoni uyasukumisa ishosho haleluya kodwa kasiyinyanga yakho ozoyiconsulta through mina yebo Jesu uyinyanga yakho ongayiconsultela kuyo nawe angizwa akasiyinyanga odinga imediator ezobusa kuyo uma ngabe uthi sewamamukele yezwa mangakazana uzoba imediator nguyise kodwa uma ngabe senazana uyinyanga yakho ofanele uziyele nawe kuyo haleluya mina ngivuswe sengivuswa
bazalwane. Futhi noma ngimlindele ukuthi abe khona. Kodwa ngilinde ukuthi siphenduke. Amen. Ngilinde ukuthi siphenduke bazalwane. Hallelujah. Lesi sikhathi asifuni uJesu oyinyanga okhonsathela kuyo abanye abantu. Amen. Kodwa uJesu akabe inyanga yakhe enkulu. Hallelujah. Ukuthi mangabe simvukela iziphi ubheka phezulu uthi inyanga enkulu ikhona. Ekhamalayo limuJesu. Glory to Jesus. Angafika bazalwane bazothi inyanga enkulu ikhona. Kodwa wena unabo ubudlelwano naleyo nyanga. Ufuna njalo ukuyiswa, ufuna njalo ukuyelwa. Hallelujah. Amen. Akazambele nje na. Uthi inyanga enkulu ikhona. Igama layo uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sithi noma sifika ihlasela impi, uhlatshwa isibhobo. Sikuthola ukuthi ukuba kodwa ukuthi inyanga. Enkulu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Bayafika bayakulayela ukuthi nantu usizo liphuthumayo. Uthi hayi ngiyanizwa nalosizo. Bathi inyanga enkulu ikhona. Jesus. Oh Nkosi. Hayi ukuthi ngizomona kahle umpostoli wakho. Makafika la kuzobonakala. Uphi owakho. Amen. uNkulunkulu. Siyozulima ukuthi kimi abafika ngazange bangisupport. Mina bavele bangiyeka. Yazi uNkulunkulu kwesesikhathi uyakufaka esimene sinjani. Ukuthi abantu bangabi available. Yathi ufuna nina nobabili. Kube khona udaba ebixoxa. Yake ukusona abantu. Uthi mina bangisupport. Ayophakamsana nekakho. Ukhona akubizayo ufika wena. Hallelujah. Thola biza ifuna wena. Hamile nje labangani. Mina nje khona ufuna nibe nobudlelwano. Khona ufuna ukukhuphela kwelinye izinto. Amen. Kodwa wena your spiritual eyes are closed. Why evaliwe amehlo ubheka abantu. Hallelujah. Wenza okwenziwa abantu. Uwenza ukukhulunywa kuye. Uthi ethi woza sihlale phansi sikhulume. Hayi sashalela. Awuyekele zibi. Awukeleka abona nizafuna ukukhuluma nawe. Ayinkosi bazothina abantu bengafika akekhibe lezi banyana. Bese ayithulela kumoya ngcela ethi ayikulungile. Uthi usathi uyothandaza uvele woma umthandazo. Womiswa yini ukuthi i-appointment ugejile. Hallelujah. Amen. Yini engesibili esikhulume ngayo bazalwane. Ama-abilities sakhuluma ngalo kunye. Time management. Simanage kanjani isikhathi? Yabona lesikhathi osithithi lalela music wezwe. Engabe udlala indumiso uthandaza. Wena nje kuyazi ukuthi ugcweliswe bazalwane. Any form of music, it's a worship. A worship, yes. Yeah, pay that man. Any form of music, it's a worship. Who are you worshiping? Njengoba udlala umnike nje wena. Unika bani ini? Liyakumbamba idimoni lokufebe libuyise ngayo. Kanti izinto oyidlalela wena otshala kuyo. Kukhona nemafoneni bazalwane. Hey. Maseke sithi nje bafundisa sikhiphene amafoni abazalwane. Alokhi wanamaphini. Ubona umangaleke ukuthi umzalwane wenzani ngephini. Iphini bamusetshenziswa abantu abanezimfihlo. Yebo. Akawazi ngeke lokho ifeni ngenamfihlo ufihlele. Hayi Nkosi Jesu. Kulungile bazalwane. Jesus. Sizofundisa lokho sencwadini. Amanye amavesi ngizonipha wona niwafunde ekhaya bazalwane. Zodlula nje kuwo.
Amen bazalwane. Sifunda 1 Corinthians chapter 9 verse 27. Bese sifunda no Thessalonians chapter 4 verse 4. He chose me. He chose me. Yes, he chose me. Wathi yebandla laseKorinte bokuqala sahluko sesishiyagalombili sifunde indima yama-27. Kodwa ngiyawutuba umzimba wami, ngiwenza isigqila ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo. 1 Thessalonians chapter 4 verse 4. Ukuba yilowo nalowo kini akwazi ukuhlala nomkakhe ngobungcwele nangokuhlonipha. Ukuba yilowo nalowo kini akwazi ukuhlala nomkakhe ngobungcwele nangokuhlonipha. Kungabi ngokushisa kwenkanuko njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu. Baba wethu ongcwele nasemini uNkulunkulu wethu onamandla onke, liphilile izwi lakho linguqobo uNkulunkulu wethu onamandla onke. Ngalo wadala amazulu, ngalo wadala ongekho kwabakhona, wadala nomuntu uNkulunkulu wethu onamandla onke. Baba sesikhona ekseni uNkulunkulu wethu onamandla onke, nakugcotshwa wakho omphakamisileyo. Baba khuluma ngezwi lakho, yala ngezwi lakho, fundisa uNkulunkulu wethu onamandla onke, qondisa ngezwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba njengendluzela ilangazela lamanzi, kanjalo umphefumulo wethu kulesi sikhathi, kuleli hora, kulomzuzu ulangazelela ukuzwa wena uNkulunkulu wethu onamandla onke. Thulisa ukuxokozela konke, thulisa konke uNkulunkulu wethu onamandla onke ongazama ukumelana nomyalezo wezwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla onke. Baba sidinga wena, Baba silangazelela Baba khomba indlela uNkulunkulu wethu onamandla onke ngezwi lakho, la umhlaba uzamazama uNkulunkulu wethu onamandla onke. Mediator ngezwi lakhe empilweni zethu njengabantwana bakho kulesi sikhathi. Sivuma noma singavumi ngoba izwi lakho liyaphila, linguqobo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Fihla incekazi yakho Baba, makakhulume inhliziyo yakho Baba, makakhulume kulomzuzu, just inhliziyo yakho bekanye
empilweni zethu uNkulunkulu wethu onamandla onke ngoba Jehova umsukhulumile wena zonke izimo ziyalalela. Jesus. Hallelujah. Namhlanje ngizokhuluma nje ngezinto esithe ukujula noma eyisatshwayo ukukhuluma mhlawumbe. Amen. La okwesine esizokwahlulwa ngakho, how you discipline your fleshly appetite. Jesus. Uyidiscipline kanjani inyama yakho? Yeah. Uyidiscipline kanjani inyama? Uyabona njengoba isikhidi sangaphansi silosabe sehla nje noma yikuphi sesehlile, you will be judged. Yebo. Phela uthi umpostoli Paul kube kuya nami ngabe akushadwa kodwa ngenxa yenkanuko akube nalowo muntu abe nowakhe umfazi. Amen bazalwane. Manje izwi ke likaNkulunkulu la esilifundayo kwabaseKorinte uthi ngiyayithuba inyama yami ukuze mina kanye ngishumayelayo ngingaliwa. Kabangake nje sekubonakala uMapostoli edala istep mona. Angithi lento bazalwane eyenza ukuthi umuntu angazazi age nestage sakhe. Yinkanuko yenyama. Uma mina ningabona mina nginjalo, hayi ningabona ngesandeni. Hayi ningabona ngesandeni. So basidlalile sonke la. Ngoba phela olidala ushumayele lokho. Hayibo. Hey, ingane yenza u30% wento oyishoyo, u70 yawubuka kuwe. Hayi. Amen. Akekho amen. Anginayo futhi inkinga ngalokho. Nithi mina umntwana wenza u30% wento Khuluma. 70% lokho wena unjani? Wenza yonke ihlelo la ngufundisa. Nene wakhuluphala aqala amabhluke athi kwenyuka. Wasekuba khona into lana ke esiwekuma zathi silini sibala umnalethi. That shows bazalwane ukuthi asikhulumi kuphela ngomlomo kodwa nangenkambo. Kukhona into esishoyo. Manje ke mina ngibuza wena ukuthi uthini ngenkambo yakho. IBhayibheli lithi uma umuntu ebuka owesifazane wamkhanuka sewulalile naye. Yebo. Amen. Bangakhika abantu abakubuka balale nawe. Hayibo. Angeke bekhona amen. And I don't even mind. But iqiniso linjalo. Bangakho abantu bakubuka bakhule balale nawe ngendlela ogqoke ngayo. My Jesus. On the other hand, umzimba wakho uyithempeli kaNkulunkulu. How are you dressing that temple of God? My God. Abantu babheka, can they see the temple? Elihlala uNkulunkulu noma babona itemple leyindoda. Hey. Abazalwane bathi uJesu ufuna inhliziyo. Yeah, uJesu ufana nephilisi lanyongo. Ungena phakathi enhlizweni kodwa uyaphumela ngaphandle. Ingapho besiyakhomba. Ubikho ngaKristu ngalo. Ay. Amen. Asizuhamba siphila anyhow. Yebo. Thina sithola iphangelo. Sithola into engamandla. Ayihlali noma yimiphi wabazalwane. Ayibhani noma yimiphi wabazalwane. Wayisenza noma yini. We will be judged. Yeah. Ungabe khoneni uthi abapostoli abavamile ukuba ngapha uyidlalela umjobo wakho. I don't know. Mawufika la and you pretend as if nothing happened, but you will be judged. Ubithi lo mzimba uyiphathe kanjani ngoba lo mzimba uyithempeli. Because afuna ukuhlala kuwo angaseri namuntu. Hallelujah. Amen. Amakhosi amabili phela wabuse sibayena so. Yebo. Kama khosi amabili ngeke buse sibayena sodwa. Wena maphuma endlini
uyabuka uthi uyibhekile usugqokile Hey. uthi uyabonakala uKristu Oh moya ongcwele. uthi uyabona wena lophuma nje uthi uyabonakala uKristu Hey. bakhe abantu abakhulile Hey. yazomangala nawe yakubangwe abangwane nibasebenza athi baqedile abantu bakho Yebo. Nathanda sekaba inenkinga ngisho abadumisayo. Babebhokile phela umhlolo nje sasavelele. Hey. Le Jesus babhokile la. Ngalapho silithela abantu basithathe basifake. Abanye bongingene ingene edumisweni kodwa ungena. Alutho. Hey. Hayi ngishiya ngathi ngiyashimana. Phela mawumile la. Ukwi-spotlight wonke amehlo manje futhi usathane uzokwenza ukuthi lokho wrong amehlo ahlale kukho siyokhonza nabantu bengasakhonzi bengekho bentikatika ngoqansi phakathi endlini kaNkulunkulu Hey. ngoba uzange unaka ukuthi umzimba wakho uphatha kanjani Hallelujah. hawu namuphethe othenga bengisaphazanisa umuntu ngoba emzimbeni Yes. kuphi bazalwane Emzimbeni. impawu zikaKristu Hallelujah. Hey. Yeah. azikhethi izwe Emzimbeni. zisemzimbeni uthi emzimbeni iphethe impawu Yes. akaphazamisekile ayinangoniseki lento ngoba emzimbeni kuphethe Hey. athini ngabe kubona My God. zibona impawu Emzimbeni. ziyabonakala impawu Hey. Hey. ziyabonakala impawu ngiyabuza bazalwane kodwa ungangiphenduli uyophendula uNkulunkulu ekamela lakhe Hallelujah. mina I'm just asking the question uthi Paul uyatukuthwa kumzimba manje wena uzowutuba kanjani umzimba nje obulala kangaka Hey. awuvuki ngo3 awuvuki ngo5 thandazi ngo12 awuthandazi yena ngo6 ntambama iTV ifone uhlezi ukhofa sonke isikhathi uyakhofa njengoba ukhofa nje ukhona umoya walento Yebo. ozokumukisa lapho ungaplananga uzona kodwa uzothatha ukuhambisa awu amen bazalwane Amen. iyatuthunya njengoba wena ungakwazi lokufasta ngisho 3 hours nje Hayibo. Hawu. uma uvuka eksena wangadla ngo8 ngo10 usukhasa ngamadola ufuna indlela yamabhodweni akhulume ke baningabi ofuna baphenduke nceka kaNkulunkulu owabiza ifasting ibadla ngo3 Hayibo. Thini manje? 3 eksena baphuthuka ngabhodweni Hawu. bathi sonto sinjani Hawu. baphaka bahlala phansi badla bathi hayi senza ukuthi siyibambe Asikazi ingcebu lapha endlini mfoko mbonga naleyo umpostoli bathi hayi sizohlangabeza ngo5 kuze mayithi 6 sibe sesiwatholile amandla ethi hayi lutho ayihambi kanjalo madoda ayihambi kanjalo into eyenza ukuthi kuze kube kanjani ukuthi umzimba ujwayeze ini Amen. Amen. umzimba wakho awudiscipline mawuthi ufuna into uyawunika phela yilento eyenza ukuthi uthi mangabe usemotweni yakho mdunge ungaziwi ukuthi umntwana kaNkulunkulu ngenxa yezinto oyidlalayo abantu bathanda umaskandi angilwi nalutho Amen. kodwa yini lephindwayo Hey. umuntu omusha wena Hey. indawo Okay. Hayibo. izophinda sithandwa sami Hawu. wena umuntu omusha uphinda ntoni umthele phela ezathatha njalo uphinda ntoni yintoni lo iphindako Ngiyabathi angilwi nalutho mina ngibuza imessage oyilalele Yebo. ikhandani kuwe Hey. uzowutuba kanjani umzimba ube uphapha nezinto
esonweni. Hallelujah. Nezinto eniyibukayo nibuka ipornography yodwa. Hey. Lo mzimba uyithempeli fanele uthuthe. Yebo. Uzothula kanjani ngoba ubuka ipornography? Masiphuma nje ntambama Hawu. kunezinto zakho oyibuka. Hayibo. Esivusinya. Hey. Uzodisciplina ke kanjani? Hayi sengimdala fanele ngiyitholele nje ekusakhehlana eceleni. Hayi wenzani? Awukho budala la. Impilo engcwele iyaphila. Amen. Anjina abantu sesibamise. Sibanike license. Yebo. Ngoba nhlupha kabi njalo nje. Wasuke khulume phela mina. Mase bethola license benzani? Babaleke. Masafana bayayiphinda sithandwa sami abasayiphindi. Sebenza phansi. Abasebhasini bayakhuluma ebhasini. Hayibo. Abekho bafuna into. Hayi kanti yini? Hey. Zathi mnandi into yokwabiwa. Uyafana le bhasi. Lomshado. Mama khona. Abangaphakathi afuna ukuphuma Hayibo. ashisa amateki. Abalekela lento bebefuna ukuyiphinda bebasha. Yebo. Siyabaqala baphinda manje. Hey. Phela mina ngababiza abashadile ngibuza ukuthi kumnandi ukuyiphinda. Ayakhuluma nalo apostoli wakhona. Ngabiza lokhulumeni ngazalwane. Amen. uNkulunkulu wangiyekisa ukunesibamba athi ngizokhuluma ngiyakhuluma. Hallelujah. Linda isikhathi sikaNkulunkulu. Amen. Isikhathi sikaNkulunkulu is always on point. Ngoba lento lojahayo njengoba ixabanisa noNkulunkulu izoxaka ngisho sekunike yona. Hey. Ngoba thina sofuna sikunikeza uKorinte 7. Hey. Sithi agosh. Yebo. Wathi yakhanga sithi Korinte 7 ma. Jesus. Lungile. Ngila etheni umzimba Amen. uyadiscipline. Hallelujah. Umzimba nje uyadiscipline. Ingakho ethi umpostoli Paul mina uqobo lami ngishumayela fanele ikambi ibonakale kimi. Fanele mina kube yimo otuba inyama yami. Ukuze ngingaliwa mina sengishumayelile. Ngoba inyama bazalwana ayinandaba ukuthi usindisiwe. Hey. Lalalani ngimtshela inyama ayinandaba phuma 40 days. Ngoba siwaphuma 40 days wafika usathana. Hey. Ayikho into eyenza usathana ngasondeli mase khonta funa ukuzoyenza. Kwathi indaba iba nawe ukuthi ugcwele ini wena. Hallelujah. uJesu wayegcwele izwi likaNkulunkulu. Yingakho wathi uyaqala usathana wathi ulotshiwe. Wathi uyabuya wathi ulotshiwe. Wathi uyabuya wathi ulotshiwe. Ngoba izwi ligcwele kuye. Namhlanje iBhayibheli uthithitha mawuze enkonzweni. Wangabuza ukuthi ugcina ufunda yiphi chapter, you don't even know. Ngoba ufunda ngalelo nakuyile nakhona mawuyile eselini. Ufunda nalo lifundo eselini. Uzayiduma ngani nyama? Awufundi izwi. Ufuna ukuthandaza. Noma isibizwana imthandazo uthukiwe entabeni. Hawu. Ugibela ukhona ekhaya. Hayibo. Uzofika ngasho. Ubani ofuna ukuthandazela? Zosukuma ngoba sezikunethe. Uzokwenza umhlolo uNkulunkulu. Ngoba uzothi uyafuna ukuthi bamhade bathi hawu angikho lesikhosi yami. Uthi uyafuna ukuthi hayi angikho. Uthi futhi hayi nayo akekho. Nabakhona bathi sizothandaza bangathandazi. Hayi ngoba bekulala. Bathi uNkulunkulu efuna ukukukhulisa. Uthi njengoba uhlezi udotha ungenzi lutho. Ukhona la uzomdinga khona. Iyadiscipline wake inyama bazalwane. Bantu besifazane, mantombazana ami. Ayithi inyama mayithambo lala bese uyaphuma uyolala. Ayithi inyama mayithi ijona bese uyajola. Because you will be judged. uJesu sewumamukela uyamazi. You will be judged. Ungabakhohlisa abazalwane, khohlisa abafundisi, khohlisa abazali, but you will be judged. Akekho yomuntu omunye phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu. Uyoyimela wena uqobo lwakho.
ubuzo nangalo kuthina sikungakubonanga ukwenza bese ngacabanga ukuthi uyakwenza but uNkulunkulu uyazi uyakwenza. Awu amen bazalwane. Ngoba ngisho usubaba ubuye uphuma uyobheka ngaphandle. Hawu hey. Dlamini khethile baba. Hey. Stufuza wakho wakhethwa wuwe. Ungasihlanganisi nezinkinga zakho. Wena wakhethela ustufuza wakho, hlala nostufuza wakho. Jesus. Abantu manje usexa kostufuza wakho endlini, usekhumbula isilendo usefuna uphumela cha, hlala nesidudla sakho. Jesus. Sikhande uwe sibe yini? Njengoba nibona nje sekaba idrum nama ngisilenda. Uzaphela mama makhubu yotshela. Nama ngaba silenda nje ngabokisa 28, ngabokisa 32. Jesus. Akamazi-ke ubrada ucabanga ukubaleka namhlanje. Ibe idrum ikhandwe